Ngoba ungakwazi ukuqinisa umshado wakho nomyeni wakho. Bona kungcono ukuthi uye ngowami umyeni. Bengingakaze ngacabanga ukuthi uma ngenza into embi kanje. Lalela wena shit. Wena ngeke usakwazi ukuthi uhlale la ekhaya. Kumele usihambele la ekhaya usiphumele uphele. Hamba la ekhaya. Lento inkulu kabi kunengxabano yasemshadweni. Uma mezala ka-Ishita umxoshile emzini wakhe. Ziseningi kabi izinto ekumele ngiyifundise uRamani. uRamani no-Ishita sebehlukene. Bathi beqeda kuthola ingane yami, bavele bawuqeda lo mshado wabo ngomgunyathi lo. Ngiyacela bandla cela ungibuyisele ingane yami. Ngizohamba ngiyayitholela mina iqiniso. Ilapho ke ngithatha khona isinyathelo. Ngiyabonga. Mnumzane uBhala, ngize la ngizohlangana nonkosikazi wakho. Engabe ukuphi? Engabe iqiniso ukuthi wena no-Ishita senihlukene? Uthando lento luqala ngomsombuluko ukuya kwisonto ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.